uwarrant officer Sanda utshele isigcawu sekhomishana ukuthi waboshelwa amanqina enyathi ukuze asuswe ophikweni olubhekele izidakamizwa ngemuva kokufaka izikhali eziningi mayelana nezidakamizwa ezaziqhubeka nokunyamalala. Uthi wathweswa amacala abucayi inhloko yophiko lwama-Hawks emisiwe KwaZulu-Natal uSenona. Uthi lamacala ayakhiwe nje ngenhloso yokumvala umlomo. Ubufakazi ophambi kwekhomishana ukunyamalala kwalezi zidakamizwa eziyisisindo esingu-541 kg ezingabiza imali elinganiselwa ku-200 million wamarandi kwakuhleliwe. Commissioner, I was moved to support services due to a pending investigation of corruption. I was served a letter by General Sonona and I was moved. I've still heard nothing. USanda uchaze kabanzi ngezinselele abhekana nazo njengomphenyi emacaleni athinta izidakamizwa kanye nobungozi bokunyathela amakhono esikhulu ezithile eziphezulu zamaphoyisa eziyamaniswa nabashushumbisi bezidakamizwa naso lokuthi khona kwamdonsela amanzi ngomsele. Why do you think you were moved in February 2023? Am I allowed to say? I think I was standing on their toes. Can you just elaborate on that? Maybe being too successful, too many good recoveries, understanding how the syndicate works, understanding who the different role players in the environment were. Isigcawu sizoqhubeka kusasa.